Nginibingelele-ke nginamukele kwi-Real TV1 Stories, igama lami uNelo. Namhlanje sibhalelwe ubhuti engesimusha igama lakhe ngoba phela u-Anonymous. Ngiyafisa abantu basilalele le story lesi basizwe kahle ngoba abantu abaningi noma ngithi abaningi bathi ngizothi kukhona abantu aba-affectekayo isona nabanga-affecteki isona bake bayibuka lento le njengento engazuthi angazi becabanga kodwa-ke sizozwa namhlanje. Bhuti wami sibingelele sikwamukele ungazisho igama lakho ngoba phela u-Anonymous namhlanje. Yebo bhuti njani? Siyaphila wena njani? Saphila bhuti wami. No, siyaphila kakhulu nathi. Sayithola i-email yakho uyasibhalela uyalibeka udaba lakho. Ngicela nje ukuthi vele straight udaba usichazele ukuthi lento le iqale nini okanye uqale nini ukuyinothisa, mhlawumbe if wazi yaqala kanjani usichazele. Bhuti. Ngithi ngikhuluma nani ngoba ngiyadinga usizo. Sekuyisikhathi ngibekezela. But iyangihlukumeza lento bhuti wami. Azi umuntu wami angazi ukuthi ngakubekela kanjani, but ngicela ukuthi ngikhume lonke iqiniso mfethu. Ngiyazi ukuthi mengifike la ngizosizakala because ngizwile ukuthi abantu abaningi niyabasiza la ekhaya. Bhuti kinenkinga mfethu yendlwabo. Okay, wait. Ngifuna umuntu obukayo azwe kahle. Mothi indlwabo usho ukuzenza ngento le into yakho isitho sangasese. Ya mfethu ngizosho kanjalo impela. So mfethu la ngoba ngize la kuwena bese ngiarrange yonke into ukuthi ngifuna ukushada nesitiye. Okay. Nginomuntu wami sesina 3 years naye. So mfethu umuntu wami uyangithanda ngiyamthanda. But indlwabo afunge enjoy ukudlula yena. Azi mfethu indlela engithanda ngayo indlwabo ngoba ngize la ngiqale kuyona. Ngishayile etoilet. Abasikhathi ngithi nge-toilet bengiyokwenza yona. Shuthi nje wathi sithatha no 5 wena ufuna ushaya indlwabu wena. Bafu. Angazi mfethu ngizokwenza kanjani. Umuntu wami ngixoxele bhuti wami ngoba ngithi ngina 3 years ngithandana naye. Ukulala naye ngagcina ngoDisemba. Ngikhumbula kahle kumhla ka25 kwakuChristmas because abantwana babengekho. And ngashaya iround there the cartel. Emva kalokho ngabe ngoxina indlwabo. Okay. Mucabanga yena uzizwa kanjani ukuthi wena awusekho active? Bafuhleze complain mihla namalanga uzangibuza ukuthi lo mshado uzoqhubeka kanjani because embedeni angimthinti. Bafunge ngithi ngiyamthinta embedeni iBhibheli alivuki. And futhi okubhlungu kakhulu mfethu. Ngithe ngizama nangaphandle kuyayifanela kodwa mengashaya indlwabo bafanga abukho bomnandi obudlula lokho. Ngiya-enjoy abafindlwabo. And kodwa lento ingiphatha kabuhlungu because ngiyalidinga usiza ngizophila kanjani nalento le. Okay, shuthi usuyitshela ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi inkinga inawo sisa akakwenza uvukelwe noma usuya ngaphandle still akwenzeki kodwa uma uzenza wena uma wabe isandla sakho nje vele livuke lime ngenyawo. Bafo. Kuyimanje ngisafisa ukuyenza ezingikhuluma nawe. Into emhlungu kakhulu bhuti. Lento mfethu ingisemsebenzini mekwayi lunch ngiye toilet ngishaya indlwabo. And lapho bafunga ngijabula ngenye indlela engachazeki. Okay. Mhlambe ukukhumbula ngathi ngazi noma uzokwazi ukukhumbula yini. Usuku lakho lokuqala ukuyijwayela lento le wawuqala ukuthi wenzani? Bafo qala kwami ukushaya indlwabo. Ngangihle nabangani bami. So siyaxoxa nje kumnandi. And then ngangazi ngishaya indlwabo because ngiqale 3 years back ukuyenza. Uqala kwami ukushaya indlwabo hle nabangani bami siyaxoxa kumnandi. And baxoxa nje siyahleka. And basho seyayikho into emnandi njengendlwabo. Ngisinama angeke ngizwe lento le. Ngayishaya bafu. Engaqhamani lapho. Engaqhama ngeze ubumnandi. Emva kalokho afanele sengiloke ngiyenza kodwa futhi umuntu wami ngiqhubeka ngilale naye. Kwaqhubeka isikhathi bafu umuntu wami ngisamuza kodwa indlabo ngiyayi-enjoya ngendlela engachazeki. And bafu manje ngikhathele lempilo bafu. Akusemnandi. Kumnandi isikhathi ngiyenza but mase ngiqedile ngiyayisola wesiphathi ngifuna ukushada. Because nesithe phela kufanele ngishade umuntu. Manje ngomshada kanjani umuntu engasamthinta embedeni. Okay. Umuntu wakho uthi ugcine ngoDisemba 25 ukulala naye. If ungathola njengamanje ukuthi naye ubusy wenza izinto ngoba phela if umlambisa wena naye umuntu nemizwa angagcina sefuna ukuya ngamakhelwane. Kungaphatha kanjani lokho? Ubuwazi ukuthi wena ubusy nendlwabo.
Oh mfethu kungangiphatha kabuhlungu nje kuma eqiniso bafu leyo nto vele nginakile and ngiyayipheja ifoni yakhe but ayikho into engiyitholayo ngenza sure ukuthi ngiyalandelela everything because ngiphathe iPhone awuphathe iPhone so kulula ukuthi ngitrack ukuthi ukephi yonke leyo nto but indlela eyihambayo zihlezi iqondile ayikho into ebambeka engasho ukuthi uyayenza kepha ngiyabona lento ekugcineni izomosha into engifisa ukuyakha nane lamntwana abantu. Okay. Useke wazama mhlawumbe ukuya kulabantu so women's clinic nomphuza imbiza ethile bafo ngizame konke ngihlulekile ngoba ngilaba ngiyenze konke kuyayifanela ngihambile izinyanga izangoma angilithola usizo kuma-men's clinic ngiphuma kuwona ba ngitshela ukuthi hayi kuyilokho ku right kanje but hayi angiyiboni lento abayisho kumina bafo. Okay. Mina ngicabanga okwami ke bethu ngicabanga ukuthi i-solution engasiza la kufanele sishaye inyoni ezimbili ngetshali lodwa. One ukuthi sikuse kubantu thina sibathembayo abesiZulu siphinde futhi sikuse kodokotela esibaziyo thina lekhaya abesilungu singayicabanga siyabheka ngendlela eyodwa ebese nayo mama sizocela ukuthi abe khona ukuze uzokwazi ukumdlalela udaba naye azo understand ngoba mhlawumbe ngenzeka ukuthi usefila ngathi uyamchithela uba happy somewhere yena usuyamnyeka kanjalo because muzolungisa inkinga wena uqhamuke futhi manje usu right uzoba na confusion uthi hayibo lo muntu ngesoka lesikhathi benzani libekiphi yabo so now I think kuzoba fair ukuthi azi ukuthi no ma bekanje kodwa sengizamile ukuthi ngifike step lesila ngokuthi ngisizakale ngibe right. Hayi body akunankinga noma kuyi decision enzima leyo kepha ngoba ngiyalidinga usizo bafethu ngiyanicela ningisize ngiyayithemba i-channel yenu ukuthi izongisiza cause bafo nje yo lento mfethu yabo ibhlungu inhliziyo yami umuntu wami ngiyamthanda mfethu ngiyamthanda kodwa manje ngizokwenza kanjani cause indlwabo angimuzwa bafo angimuzwa nhlobo ngoba ngitshele nasekuqaleni akufiki noma ngithi ngiyalifaka akwenzeki lutho kungazuthi nje ngazi ukuthi akwenzeki akufiki ngisho emzweni yami so nje mfethu nginenkinga mfethu ngiyacela ningisize and futhi mekuthi khona indlela ukuthi sifike na kule channel cause ngiyamthanda mfethu la mntwana mfethu ume nami mfethu ngihlupheka ngishizilwa manami kodwa ngayifaka esilungweni sendlabo and angisamuzwa namhlanje futhi ngifuna ukumshada nestiye bafo ngisenkingeni mfethu. No bafo sivale le video ngiyawuzwa kakhulu lokucelayo sizozama ngokusebandleni ethu ukuthi kwenzeke sizokhuluma nawe behind the scenes ukuthi going forward siwenza kanjani no isifiso sakho sekuyisifiso sethu nathi ukuthi siphumelele and ngiyabonga ukuthi ukhulume indaba ngoba nomunye umuntu obukayo mhlawumbe ngathi u same situation sengaba lula nokuthi akwazi ukukhuluma naye ngoba abanye abantu izinto ziyenzeka kodwa ukuthi akwazi ukukhuluma thini ngibona isibindi sakho nabaningi asebezofunda from lento lena ngoba angisengezwe phambili ukuthi indlwabo inabo ubudemonic sometimes futhi nawo ukuthi umuntu bakuloye ngayo kanti futhi khona futhi natural nje ukuthi umuntu uyazenzela ngendlela ayenzenzela ngayo so le yakho ngicabanga ukuthi sikwezingene lephezulu mase so enjoy yona then umakoti wakho okanye njani ingoduso yakho so bafethu comment section if khona umuntu omaziyo okwazi ukusiza ngale ndaba leli ngizobe ngabhekela kakhulu ama comments nami engibacabangayo ngamanje ngizozama ukuthi ngiarrange nabo sikwazi ukuthi siphuma kanjani kule nenkinga ubhuti abhekane nayo nama advice ke futhi ngiyafisa comment section noma mhlawumbe wawa ne experience efana njengale wasizakala kanjani usichazele comment section ake ngibonga kakhulu ukuthi nje till next time stay blessed.